South African, what has happened? We are killing each other. What has happened? We are one, South Africa. Let's be one. Let's unite. Let's stop killing our brothers and sisters that are coming from outside the countries. We are one. Stop to racism and stop xenophobia. Let's stand together and stop these killings of South African. We are one. South Africa, let's communicate, let's unite. We are one, South Africa. What a shame on our black race. We call upon unity, which now has become our dignitaries. Why are we killing each other? Do we find it fun? Instead of killing each other, let's try to uplift each other. GBV, gender-based violence, if I continue to go down that road, the results will be lethal. Now the world has progressed, no more excuses. And today we need people who think creatively, independently, innovatively with their ability to connect. Let's attend to our dreams, gift, talent, strength. There's no telling what we can achieve. If we are 20% of our population, then we are 100% of our future. Say no to xenophobia. We are all African. Stop abusing foreigners. Let's unite. Stop abusing foreigners. We are all Africans. People, they lose their life because of other insanity and dishonor. We need to stand up, my Africa, and take control. Xenophobia needs to be stopped. Bangwana, Dananoka, Mira, Uchipisena, Nezinofoba, Hisa. Ndaka nehana hazvina hunhu. Munhu wasemuAfrica ihana yami. Ndichendiwe Rimbo. Sehlukunyezwa. Sehlukunyezwa. Nosisipha amandla. Silwe noSathane. Mayibuye iAfrika, iAfrika mayibuye, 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 iAfrika mayibuye, iAfrika mayibuye, iAfrika mayibuye. Africa for Africans. Africa for Africans. Let's stop xenophobic attack. Let's stop xenophobic attack. Instead of competition, let's focus on collaboration. Instead of competition, let's focus on collaboration. Mayibuye iAfrika, iAfrika mayibuye, mayibuye iAfrika, iAfrika mayibuye, mayibuye iAfrika, iAfrika mayibuye. It's a stop, stop, xenophobia. Stop, stop, xenophobia. Bulalana. Bulalana. Stop, stop, xenophobia. Stop, stop, xenophobia. Busani bulalana. Stop, stop, xenophobia. Stop, stop, xenophobia. Bulalana. Busani bulalana. Mayibuye. iAfrika, mayibuye iAfrika, iAfrika. Mayibuye, Mayibuye. iAfrika, Mayibuye. iAfrika iAfrika. Mayibuye, Mayibuye. iAfrika iAfrika. Mayibuye, Mayibuye. Ngoba ngithi uganile nje. Ngibona nami angizithandi izinto abanihlaba ngani-ke namhlanje. Makhumalo. Nihlaba ngani namhlanje? Kunjani ntombi? Khothani khothani loso bengasobonana ngendlu. Waze waluhlaza usisobe esiholisa namhlanje. Weke nambona yini? Wemakhumalo, Hayi bo. uyabona impela ntombi ukuba bekade ngihluphekile, bengikade ngingahluphekile, bengizoyishiya phansi mina le mali yakho. Wena athi angitheni intombi. Angisho lutho nje makhelwane, angisho lutho intombazane ubenza umsebenzi wakhe. Ngokusenzelela. Hayi nani musana ukuhluphekela emalini Hayi yahulumeni. ngeke nje ngeke ngeke ngeke. Ngishadile nje. Ngeke nje kodwa lokho usho akasedelela. Hayi. Hayi phuma emapaketheni abo le mali. Hayi unaka. Uyabona wena Makhumalo bekufuna ukukhwela kuyena ngesikhathi. Hayi unaka makhelwane. Sincane sibhake. Hayi, yini? Ah ngifuna kwakukhuluma ngifuna kwakukhuluma. Ngithande nje. Asambe nje sekaMkhize siyofuna unebela Hayi, kahle suka. lesikalile. Hayi unaka. Wena. Awu ngiyaphila nami sengingezwa nginini impilo. Sikhona. Yebo. Amahle ama-fruit akho, malini ama-fruit akho baba? Amahle impela nje ama-orange nje lawa 12 rand. Ehamba nje kanje mama. 12 rand ngobani? Amazambane, amazambane. Amazambane nje shiphu 13 rand amazambane, obanana nje 15 rand. Othi ngisale sengikutshela nama-chips-ke mama, 2 rand ama-chips. Awu ngeke Mkhize. Mama, ishiphu nje lezi zinto mama. Kukiwe nje ngathi ikhanda lakhe. Unayona imali wena, imali uhamba nayo ngenyanga. Hayi bo. Kodwa wena Mkhize soma Manje niyaphi? Ngoba sengizokuzala Ujani mali. Hayi hayi hayi. Hawu yebo. Kade ngambona mina. Hawu, nake ngethuka. Hawu. Hayi so. Hawu, thanda imali uMkhize. Sawubona weJohn mfana. Bona njani mama? Sikhona unjani wena? Siyaphila sikhona. Asamahle ama-fruit akho. Mahle kakhulu. Awe ma, malini kamawolintshi? Amawolintshi nje emathathu ma, kubo 8 rand. 8 rand emathathu. Amazambane ke mfana wona malini? Amazambane. Malo. Sesasadala uMkhize, uMkhize uthanda imali. Wakuhle John. We John, ongenzeleke mfana amawolintshi, amazambane lawo mase kubiphakethela ama-chips. Ehhe. Ungiphe nje abe mabili ama-chips khona ngizophathela iy'ngane ekhaya. Hawu Mkhize uthanda imali. Hawu. Awubheke mfana, othi ngikusize, othi ngikusize. Thenga makhe, thenga makhe. Baba mina ngifuna umtshwalwane lo wama-olive. Ah, kushipha. Nginike phela amazambane ami mfana. Hawu. Baba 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 baba. Hawu. Mkhize sadlala uMkhize. Faka amazambane ami ngiphathele ama-chips namazambane ekhaya. 2 rand. Hawe ma, ngiyabonga mfana. Siyabonga baba. Awuswele. Qeda wena bye bye. Hayi mina nje. Hayi wena noMkhize. We John, wenziwa yini ukuthi ezakho iy'mpahla zibize ngaphansi kweyami imali? Uyabona ukuthi uthatha amakhasimende ami John? My friend what? Mina ngelusake mina we John, yabona mina ngesikhulile sengisibhadala ngizosithetha ekhaya. Ngizosithetha ekhaya. Uyabona mahle. Awamashabana John. Kahle ngaMkhize wakho John. Hayi ngeke, uMkhize okay. Wena uyithathaphi imali yokuthenga kaMkhize ukuhamba ngenyawo? Awunaso isikhwama sokuphatha, phatha ngokwakho. Kanti ikhumalo unjani? Kukhona lo msebenzi ngala. Kukhona lo msebenzi ngala wena, kukhona lo msebenzi wazala ku-Glen uthola lo msebenzi ma. Hello mama. Hawu, Ukhona lo msebenzi ngala mama. Baba mlungu. Imisebenzi injani mlungu? Ukhona lo msebenzi ngala mama wena, tshela baba woza wena sebenza mama. Kuthiwani lana? Kuthiwani lana? Hawu, awusazi nesingisi phela fundani. Ukhona lo msebenzi ngala. Kodwa umsebenzi Ukhona lo msebenzi, ukhona lo msebenzi, ukhona lo msebenzi, ukhona lo msebenzi ngala. Wena mufuna lo msebenzi woza la kaJohn. Hayibo, mama kwenze njani? Kwenze njani? Hello, hello. Hello, hello. Hello, Hello. How are you doing, Mlungu? I know we are not okay, Mlungu. Hey, Mlungu, we are here. We are looking for a job, Mlungu. Can you please help us? Job. Job, That's Mlungu. no pass. Yes, I do have the pass, Mlungu. Okay, wait. Baka lo pass la. Ah, yeah. Wait, Mlungu. Baka lo pass la. Wena ufuna umsebenzi wena? Yes, Mlungu. Okay. Wena kumile phalaza. Yes, I think Khumalo Palazzo no heart, Wena Mlungu. wena watshela lo hlozo ufuna lo msebenzi. Yes, Mlungu. Okay. Yeah. Okay. Jonathan. Jonathan Chess. Yes, I am, Mlungu. Where do you come from? I'm here from South Africa, Mlungu. I'm from South Africa. Africa, yeah, Mlungu. I have too much power, Mlungu. I'm gonna work not too much hard, Mlungu. Can you? Ah, Mlungu. Ah, okay, man. Too much power. Ufuna lo money? 25 rand per hour is enough, Mlungu. 25 rand per hour. Oh, it's enough, Mlungu. Ah, yeah. Per day. 25 rand per day, not per hour. I no. Ah, per day, ah, yeah, per day. It's okay. It's good. Yeah, it's good. Two. Imali yabantu. Yebo, yes mlungu. Where do you come from? Here from South Africa. South Africa. Ya mlungu. Ya South Africa. Ah, mnyaka usho lutho khona manje, mnyaka namanje. Hayi hayi hayi. Hayi. Fellas, wait. It's you. Yeah, it is me. Are you not Home Go back home. Go back to school. What? What? Wait. Okiri. Lungu, yeah. Listen. I'm fine, baby. Where do you come from? From Malawi. Malawi. South Africa. Yes, Malawi. Yes. Bayazi madam. Hayi wena ngeke. Manje. Chivenga Okiri. Hayi madoda. Yini manje? Hayi madoda. Babona ke labantu madoda. Where do you come from? From Zimbabwe. Zimbabwe. Hayi madoda. Hawu madoda hayi. Sizomsebenzi. I have a lot of power. Hayi bo. Abayazi man. Hayi ngeke madoda. What about us? From Mlungu. Hayi. Yes, much power, please. Please. Ah, please. Just a bit. Yes. You promise me? Yes. Baba. Mfukweni. Yes. Hawu, hey, Qabaza mfowami. Usula? Hayi mfukweni. Hayi, hey. Hawu madoda. Ah, sefike inkulu. Hayi makubane mfowethu. Ah, sefike ikalakaza madoda. Mina mlungu. Hayi, hey. Ah, mfowethu mfowethu. Ah, mfowethu. Don't worry. Sebenza. Iyasebenza. Lonke lemenya. Ngakho sebenzela ingane sesho. Siyasebenza. Lonke lemenya. Ngakho sebenzela ingane sesho. Siyasebenza. Lonke lemenya. Mina ngikobile stress mayo madoda. Ayikho indlela. Nje bafethu. Ngisazi le mpahla kumbe le. Lesidlala kudala lapha lezi asikanongoba bethayiphethe. Yabo mfethu. Bangitha studio lengane encane. Hawu hawu hawu. Lengane encane. Shayile shit. Iphethe le mpahla mfethu. Ah ngena la. Yabo mfethu. Kuze mfethu. Khuluma la mfethu. Asabe. Sabe, askete. How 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 how. Wena nje uyibamba. Sambona. Asabe. Hey. But you are done, Mlungu. We are done, Mlungu. I shayile. We are tired. What time is it? Mlungu. Oh, oh, my daughter. Mlungu uyathaya, shayile manje. Yeah. When I feel sebenza. I did sebenza too much. Wena njela wena sebenzile. Wena sebenza mlungu. Mina shiya wena la wena sebenza. I sebenza. What time is it? 3 o'clock. Ah, we are sorry. Sorry. Forgive us. Mlungu. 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 Sosiholile mlungu. Wait. Ngithatha kuqala. What is your name? Jonathan. Jonathan? Yeah. Okay. Jonathan. Sir? Hey. I'm not the leader, sir. We are fired. Get out! Hey, hey, hey! Hayi wena mlungu uyakubheka. Fakala bafethu, fakala edlala mfakala. Hayi madoda, fakala. Sobona isizalo bawe. Sobona, sabanala mathuluzi. Hey, Okiri. Hey, what's up? Chikubanga. Adobe. Adobe. What's up? Ah, chele teka. Ah, tuweke. Ah, we know this one. Hey! Hey! Thank you, sir. Hey! Ah, too much money. Hey! I salute. Hey, Tumlugo. Oh, what is this? What is this? How? Oh, the power. Adobe, Adobe. Hey, ucabanga ukuthi mina kufanele ngihambe nawe ubuvela uhamba kancane kanje nale mlenze yakhe. We baba uthi uyizwile kodwa namhlanje endabeni ukuthi kuthiweni mabona kude phela. Hawu konje ubaba awubuki phela umabona kude. Hawu cha wena nkosikazi kwenzekeni kumabona kude tshena mina phela. Yazi madoda. Bashaya abantu bokufika. Ziyafika Nkosi yami. Hayi, akusizona zonke izinto ezenzeka kumabonakude ezizokwenzeka nale. Ngeke kwenzeke lokho kuleli likaMthaniya. We baba, kanti ngeke ulazi kusasa, ungabona nje manje sekwenzeka nalana. Hayi cha, ngeke ngempela kube njalo nkosikazi. Hayi, angikholwa mina, angikholwa into ekanjalo. Omabonakude laba izinto lezo vele engasebafu kuloyo. Ngena bo. Yebo, siyabingelela egameni likaJesu. Awu, ncike inkosi. Umfundisi lo sethi wanambela wena nduna kaNdaba namhlanje. Awu, ncike inkosi. Ungadini, uyazi nawe ukuthi ngeke ngifike kulesi sidlo semhlangemihla la ivesi lenkosi njalo ngolesihlanu ntambama. Nduna yenkosi, hayi bo. Xolisa ungena le indaba evesti yami kancane. Baba, ngixoshiwe emsebenzini. Manje anginamsebenzi baba. Ndodana. Ilabantu bokufika baba basithathela umsebenzi baba, bathola imali encane, bathi unamandla amancane. Anginamsebenzi. Ndodana, njengoba bese ngithembile mina ukuthi uyalithola itoho kuyasebenzeka. Baba, kuphele konke lokho. Wendoda. Hayi bo. Wendoda. Mkhize. Siyongixolela sengena ngedluzule la kwakho. Hayi bo Mkhize. Uyabona leli Pakistan leli dayisa esitolo leso silapha phezulu. Hayi bo, iya. Ungithathela amakhasimende ami. Kahle Ungithatha wena. amakhasimende ami. Kahle. Ufeleba naye emsebenzini uxoshiwe. Wena Duna labantu la. Wena boza abantu Sixolise nduna, nduna, nduna yesigodi. Sixolise nduna ungena sesitheleke ngesihlomo esiyingovolo nduna, usibone ngisihamba nabafowethu. Sagqoke njengoba sinje nduna. Qhamuka phansi le imayini emalahleni lezamalahle nduna. Sihamba nabafowethu ethi siqashiwe nduna. Sixoshiwe-ke manje nduna. Sixoshelwe labantu labo kufika nje bawuthi theba ukuqeda umsebenzi wethu nduna. Imaka ukahleke ubhodla udaka umfo kwaMkhize esitolo sakhe akuthengwa. Nangu nofeleba emsebenzini kuthiwe umncane. Hayi madoda, ngeke le nto isithanda ukuthi ibe inkinga madoda. Le nto isithanda ukuthi ibe inkinga. Kodwa kuwo wonke mina engikufisayo ukuthi ningaphakamisi imoya bafethu. Mase niphethe ikhwili ngezandla kukho Mfundisi, mfundisi. Imake mfundisi. Kodwa ngempela baba uqinisile. Kahle, thula mfazi, thula. Thula. Le ndaba akusiyona. Nduna, ngaphambi kuba nduna uzwande kakhulu ngamazwi nduna, ngicela ukubuza nduna, njengoba sesifikile sazolibika udaba. Uthini njengenduna yesigodi wena? Lalelani la madoda, lalelani madoda. Uyabona lezi agile eniyiphethe. Anihambe madoda, nithathe zona nemkhonto nami nibalande labantu laba, niwise nezitolo zabo. Hayi bo, baba. Hayi bo, baba. Uzocela undaba ezithi ukuthi asifike. Uyabona ingaphezu kwamandla le. Asahambe semindabeni. Ingaphezu kwamandla. Ake ningitsheleni kahle madoda. Nihlangene ngani la? Nduna Nkulu. Nihlangene ngani la? Bayede, ngingachaza. Uchazane wani nomkhubo eniwenza la? Angifuni ngisho ukuthi uzoyichaze lethi ukumane niqedele abantu. Kodwa mina ngimtshelile ubaba, ubaba akafuni Hayi kahle, thula mfazi. Akuyona yeni le ndaba lena manje. Ungenaphi wena abantu? Nduna. Ungenzani ekuseni wangithela ngegazi nje kusa esizweni, kwenzakalani? Le nto esiye siyibone komabonakude sila isifikile kulesizwe. Hayi Nduna, uzokungitshele kahle. Yini le nihlangene la? Kodwa utaka. Kwaziwa njengendoda eqotho endaweni, wenzani la? Nihlangene ngani? Hayi ngeke Nduna, ufuna ukukhuluma uhlalelwe phansi la, usondelela ngenhlebe Nduna. Mfundisi, ngifuna ukuhleba nenduna yesizwe. Siyabonga wena kanjalo. Nduna, ungenzani? Our youth and new South Africans. Amen. Hallelujah. Hallelujah. We have lost sense of who we are. And we have also killing each other. Amen. We don't know who we are anymore. Hallelujah. Amen. Amen. And We are busy killing each other and suppressing each other, which has nothing to do with this xenophobia. We need to stop all this nonsense and focus on collaboration. Focus on building our culture and our nation. Hallelujah. Amen. Yes. We have lost sense of who we are, and we are killing each other instead of focusing for better life for all. Once Mandela said, and I quote, "My message is this: take all your guns, knives, and pen guns and throw them into the sea. Like doves, we are one." Hallelujah. Amen. Amen. Cha, mfundisi, ingimangazile le ndaba engiyeni yona nomama Ndawonde. Ningibizele indaba nje. Hey, bekunakele kakhulu. Oyoyo, ifuna ukukhuluma. Madoda, ngilaleleni kahle. Thina samaZulu, sama-African, sisonke sihlangene. Siyakwazi ukujabulisa abanye bezizwe. Ngicela njengamanje sisukumeni, sibambaneni ngembande lodwa, sidlaleni ingoma, sijabulise abantu, sijabulise izizwe. Usu! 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 Ngithi hebe! Usu! Hebe! Usu! Hebe! Usu! Ngithi hebe! Usu! Hebe! Usu! Hebe! Usu! Ubani inkunzi? Kangaroo! Ubani inkunzi? Kangaroo! Bakuleka! Yisa kangaroo! Ubani inkunzi? Kangaroo! Ubani inkunzi? Kangaroo! Bakuleka! Yisa kangaroo! Ubani inkunzi? Kangaroo! Ubani inkunzi? Kangaroo! Bakuleka!